Select Africa TV updates ngiyakubingelela mbukeli futhi ngiyakwamukela igama lami ngingosi nenhlanhla. Umongameli uCyril Ramaphosa izolo ukhiphe istatimende esiqinisekisa ukuthi UMisiZulu Ka Zwelithini uyena okufanele ukuthi abe isilo esizohola isizwe samaZulu. Kanti-ke namaqembu ezepolitiki aseveze okwawo ukuphawula mayelana nalesinqumo. Zibukele umholi we-IFP umnumzane uvele inkosini Hlabisa ezikhulumela noma ephawula ngalolu daba. Egameni leqembu lenkatha inkululeko siyasemukela isinqumo esenziwe umengameli wezwe futhi sisishayela ihlombe njengoba kade belokusisho ukuthi ayiphume incwadi egunyaza ukuba isilo inkosi UMisiZulu Ka Zwelithini abekwe ngokusemthethweni esihlalweni sobukhosi bombuso wakwaZulu. Njengoba ke umengameli wezwe esekhiphe isinqumo sokuba naye ahambisane nokuthi umhlangano wabantwana basendlunkulu wawusemthethweni futhi walandela zonke igaba ukuba kuhlonzwe isilo sikaZulu njengoba isilo UMisiZulu Ka Zwelithini bekiwe esihlalweni sekumele ukuthi agcotshwe ngokusemthethweni. Sithi ke halala bayede, halala silo esikhulu. Sifisela ukuba isilo uNkulunkulu asiphe ubuhlakani, sihole lesi sizwe ngobuhlakani nangobuqotho ukubhekana nezinselela ezibhekene nesizwe sakithi. Siyazi abantu abaningi abaqashiwe babulawa indlala nayizifo ezahlukene ezinhlobonhlobo. Sikhulekela kuba isilo uNkulunkulu asilekelele siqhamuke namasu ukubhekana nalezi zingqinamba. Asihalalisele nomntwana waphinda ngene ukubuchule abusebenzisile kusukela kukhothama isilo kwedlula emhlabeni uNdlunkulu kuze kube kuhlonzwa ngendlela eyiyo ukuba isilo lesi esesikhona sibekwe ngokusemthethweni. Sifisela ke nendlunkulu yonke ubunye ishaye ngonyawo olulodwa ibheke phambili. Uhulumeni wesifundazwe saKwaZulu Natali akenze konke okusemandleni nokufanele ukuqinisekisa ukuthi ulekelela ngezinsiza ukuba isilo sigcotshwe ngokusemthethweni bese sinikezwa ke zonke izinsiza zikahulumeni ukuba sikwazi ukwenza imisebenzi yesizwe. On behalf of the IFP, we welcome the decision made by the President of our country to recognize His Majesty King UMisiZulu Ka Zwelithini as a rightful person to sit on the throne. The IFP has long been calling for the President to do what is necessary and issue a certificate so that the coronation process can take place. We congratulate the traditional Prime Minister of the Zulu Nation, Prince Mangosuthu Buthelezi, for the way he managed the whole situation from the demise of the King, the departure of the Queen Regent, up to the official and formal appointment and recognition of the King, UMisiZulu Ka Zwelithini, as it has been done now by the President of the country. We request, therefore, the government of KwaZulu Natal must provide all necessary resources for the coronation of the King and ensure that all resources are provided to the King to execute the duties of the Zulu Kingdom. Congratulations to His Majesty. We wish His Majesty all the best when he do his work. We pray that God grants him wisdom and courage to face all the challenges. As we know, people are unemployed and are suffering from many different kinds of
social ills. May God help His Majesty to come up with solutions and new approaches in dealing with these challenges.